Imini yeSabatha ayibenhle kwabangcwele. Bantwana benkosi, bantwana bakumkhonza uJehova. Kule mini yeSabatha namhlanje ngifikelwe umuzwa okukhumbula ukuthi kambe sikhumbula inyanga yesivumelwano phakathi kukaNkulunkulu noShembe. Okwesivumelwano saphezu kwentaba yaseNhlangakazi. Ngiyafisa-ke bantwana benkosi ukufunda iBhayibheli. Ngifunde uExodus 19. Ngifunde nje ivesi elilodwa okunguvesi 20. Exodus 19 uvesi 20 ufundeka kanjena-ke. uJehova wehla phezu kwentaba yaseSinayi esiqongweni sentaba. uJehova wabiza uMosi ukuba eze esiqongweni sentaba. uMosi wakhuphuka. Lelo vesi bengifisa ukuthi ngiphinde ngifunde esihlabelelweni samaNazaretha, isihlabelelo 135. Ngizofunda nje amavesi amabili, ivesi lokuqala nelesithathu. Baba, ngikulolu hambo losizi nezinyembezi. Hamba nami Mhlekazi, ungangishiyi kuleli hlane. Ukwesaba kungembethe, kepha ngawe mangingesabi. Thela kimi umoya wamandla, ngiyakwedlula esigodini sosizi. Bantwana benkosi, njengoba ngisho-ke ukuthi sisenyangeni kaJanuwari, eyinyanga yesivumelwano sobuNazaretha phakathi kwaShembe noNkulunkulu. uShembe noNkulunkulu banendlela ende abayihambayo, eqala ezweni lasentabazwe. Lapha afika khona uNkulunkulu kuShembe wamyalela ukuba alishiye izwe lakubo, ahambe aye ezweni laseMpumalanga, lapha azofike khona athole khona abantwana. Wamthembisa abantwana ukuthi uyoba nabantwana abangangesihlabathi zolwandle. Shembe akayiqondanga lento ukuthi isho ukuthini, ngoba uNkulunkulu wayesemephucile abantwana bakhe abaningi ayebathanda. Ngesikhathi enqaba ukwemukela ubizwa embizela lona ukuthi ashiye izwe lakubo, ashiye unina namakhosikazi akhe ayezweni angalazi, uyofika khona athola abantwana. Akayizange ayi-understande lento ukuthi abantwana abo beqhamukaphi labo, ngoba phela amakhosikazi wakhe uzobe washiyela. Kodwa-ke bantwana benkosi, siyazi ukuthi-ke wagcina esukile-ke weza la ezweni laseNatali. Lapha afika khona ngo-1910, waqala khona washumayela izwi elalimbiza. Leli zwi lalimbiza lalingambizele ngesikhathi ishumayela, wayengashumayeli ivangeli lobuNazaretha, ngoba ngaleso sikhathi wayengakatshelwa lutho ngendaba yobuNazaretha yoNkulunkulu. Kodwa wayesashumayela ivangeli lokuphenduka, ivangeli lokusuka ezonweni, ivangeli lokubuyela kuNkulunkulu. Nabantu ayebashumayeza ngaleso sikhathi wayebathathe bafake emabandleni, kulamabandla ayekhona ngaleso sikhathi, o-American Board namanye amabandla, ukuze babe bedumisa khona. uNkulunkulu-ke elo ehambe naye njalo, waze wafika kuye wamyalela ukuthi ufuna bohlangana enhlangakazi entabeni yaseNhlangakazi. Akazange aliqonde nalolu limi uShembe ukuthi yini yona leyo. Wazama ukuyiziba lento, wayithatha nje mhlambe njengephupho, ukuthi hayi kuyiphupho lento, into engekho. Kodwa lambelesela lelizwi lokuthi, Shembe, ngiyohlangana nawe entabeni yaseNhlangakazi. Laze lamfica lelizwi ethunywe umngani wakhe ukuthi ayomkhongela umfana wakhe uMbonambi uEzra ngapha kwamaphumulo. Mase efikile khona ezokhonga, lafika leli lizwi lathi, iwona msebenzini lo ebenguthume khona, ikhona lapho enguthume khona la ukhona na? Mase ebuza kubantu ukuthi, hawu, ngene ngicela ningitshele ukuthi intaba yaseNhlangakazi ikuphi.
baqale bambuza abantu ukuthi hawu ufuna into yabasenhlangakazi uzoyenzani, ufunani enhlangakazi. Wayesekhuluma ukuthi cha khona izwi elimbizayo elithi yohlangana kufanele ngiye entabeni yasenhlangakazi. Base bemiyalela bamtshela ukuthi ikhona intaba yasenhlangakazi ingapha endwedwe, kodwa iyintaba enobungozi kakhulu ngoba inezilwane zasendle ezinobungozi kubantu. Wayesefikele uvalo lwamphatha uvalo oluthi uma ngiya lapha ngifike ngidliwa lezi zilwane kanti mhlambe kangibizwa uNkulunkulu kuyoba njani. Lwamphatha lolu valo wangabe sazi ukuthi kufanele enze njani. Wayesefikelwe umoya uma leli zwi lolubuya wafikelwe umoya ukuthi cha zikhona intaba ezweni lakithi ngingaya khona, lezo ntaba ngiyazazi azinabo ubungozi. Nangempela washaya ithikithi eliye Harrismith wangena esitimeleni esibheka ngapha eHarrismith. Megibela esitimeleni sathi masifika kwaBhoda eHillcrest savele sami esigangeni lapho esama khona akho stage akho lutho nje, savele sajama nje sama. Mawubuka ke indaba yaseHillcrest kwaBhoda cishe ipoint lokugcina ongathi mawuye enhlangakazi ukwazi ukuconnecta nalo, ngoba mawudlula lapho kwakungabe usuyishila inhlangakazi. Isitimela savele sazoma lapho, sathi nje ngqi behlo ogadi behlo driver besitimela bethi basibheka baqonqotha babheka ukuthi ngabe kwenze njani, bathothi zonke izinto ziyaphila kukho la esiphuke khona, kodwa baxayo ukuthi kanti kwenze njani. Hayi bese lifika leli zwi kuShembe, Shembe uyapi? Ngitheni kuwe kanti angishongo nizohlangana entabeni yasenhlangakazi. Leli zwi lase limvezela umbono, wabona isitimela kusuka ekhanda kuyophuma emsileni, ebuka ukuthi lesitimela sigcwele kangakanani abantu. Lithi ke leli zwi yabo bona bonke laba bantu bazofa ngenxa yakho. Uma ungakwenze ngutshela khona ukuthi kwenze, bonke laba bantu bazofa, igazi labo liyobizwa kuwe. Akabanga nakho okunye angakwenza, wehle esitimeleni. Wathi nje methi iqinisi phansi esitimeleni ethatha inyawo ezimbalwa saduma isitimela. Basidumisa isitimela belungu babefakele yaphambili sahamba isitimela, wasala lapho yena. Wabe sehamba esehamba ebuza indlela eya enhlangakazi. Wahamba ke uShembe wazofika enhlangakazi. Ngiyayifinqa indaba inde, kodwa ukuze ikwazi abalaleli ukuthi bayihlanganise kahle, ngizokhuluma ngalokho nje okuthinta lolu suku esingalo namhlanje. Njengoba sinamhlanje nje kuyileli langa lokuqala kaJanuwari, liyilanga okungeniswa ngalo umhlangano waseNhlangakazi. Umhlangano oyisivumelwano phakathi kaNkulunkulu noShembe. uNkulunkulu siyamazi ukuthi uNkulunkulu wezivumelwano. Ziningi izivumelwano azenza uNkulunkulu nabantu ababehlukene. Kunezivumelwano ezahlukene azenzayo nabantu. Esinye wasenza noAbraham, esinye wasenza noJakobe, esinye wasenza no-Isaka, kanjalo. Ziningi izivumelwano. Nalesi-ke sasenhlangakazi sizivumelwano phakathi koNkulunkulu noShembe. Wahamba uShembe suka kwaBhoda lapho waze wawufika enhlangakazi. Nefika enhlangakazi yayifica le ntaba. Nangempela inehlathi yesabeka. Kodwa wakhuphuka waya khona. Lithi ivesi engilifundile eBhayibhelini, uNkulunkulu wayehla entabeni yaseSinayi phezulu esiqongweni sayo. Wayesebiza uMose ukuthi uMose akakhuphukele entabeni eze kuye. uMose akayesabanga intaba yaseSinayi, wakhuphuka ngoba ebizwa izwi likaNkulunkulu. Kanjalo noShembe wabizwa izwi likaNkulunkulu phezu kwentaba yaseNhlangakazi.
Yayesabeka isihlabelelo ngisifundile sithi baba ngikulolu hambo losizi nezinyembezi hamba nami Mhlekazi. Ukwesaba ngembethe thela kimi umoya wamandla. Umthandazo lo mawuzwa womuntu obhekene nento angayazi, obhekene nesimo esesabusayo. Kodwa ngoba ubiziwe uNkulunkulu thoza, unethemba lokuthi uNkulunkulu ngeke amshiye kuleli hlanga. Kanjalo ke noShembe wakhuphuka njengoMosi, wakhuphukela entabeni. uShembe lapha entabeni yaseNhlangakazi wahlala izinsuku eziyi14, 14 days. Mawucabanga u14 days u2 weeks namasonto amabili lawo uhleli entabeni ungazi uhlaleleni, kodwa uhleli ngethemba. Uhleli nje ngethemba lokuthi lokubizileyo egcine ngizofika, awazi nokuthi uzofika nini. Mhlawumbe kube yimina nje ngosuku lwesihlanu ngangizokwehla ngihambe. Ngoba la entabeni akanakudla, akanamanzi, akanayo ngisho into yokwembatha. Ngiyakholela ukuthi kwasikhwama esiphethe sezimpahla zokushintsha sase simphelele, sekwase zase zimphelele. And wayengenakho ngisho ukwembatha emzimbeni, engenawo ngisho indlu yokulala, kodwa wayelala phansi komgede njengenyamazana, ngoba ubizwe izwi lombizayo. Ingakho kusihlabelelo 60 kunevesi elithi wabakhumbula abantu bakhe abanqulusi sobala wabathumelela uIsaya inceku yakhe ngoba elungile. Kodwa uIsaya inceku yakhe wadlula ebunzimeni elandela lelizwi lombizayo. Mefika lapha entabeni yaseNhlangakazi ahlaleke khona usizo lwakho oluningi angizokuluxoxa ngoba lubalekile kakhulu, noma lubalekile kuthina njengamaNazaretha. Kodwa ngoba la ngikhuluma namaNazaretha kuphela, ngikhuluma nomhlaba ukuze umhlaba wazi ukuthi lo Shembe kuhlale ekhulunywa ngawo umuntu onjani, ophumaphi. Mehleli la entabeni uShembe uthi yafika imimoya eminingi yayimlinga ithi, Shembe njengoba ufike lapha nje ubizwe yithi, yithini esizokhuluma nawe, woza-ke sikhulume. Kodwa leyo mimoya wayiphikisa. Nemimoya ebhongayo, le mimoya ekhona njengamanje yabantu abantu abasebenza ngayo yamfikela noShembe. Kodwa wayiphika wathi akuwo lo moya ongibizileyo kaNkulunkulu. Akuwo lo moya ongibizileyo. Yafika imimoya eminingi. Kodwa uthi kwathi ngosuku luka-14, ngosuku lokugcina lwakhe lwaseNhlangakazi, wezwa kuhuba ihlahla, wezwa ngisho ihlahla ihalalisa, ngisho amatshe, ngisho utshani ehalalisa. Wezwa ngisho iphunga, wezwa iphunga elimnandi, iphunga elihle liheleza, nomoya oshayayo omnandi ohelezayo. Uza labuya ithemba kuyena, lathi nangu-ke ongibizileyo, useyafika. Uthi nengempela kwafika kuyena kwahla umuntu phambi kwakhe owayephethe itray esandleni sakhe eligoqiwe ngendwangu. Uthi wafika mayefika kuyena leli tray walivula. Melivula leli tray linesimayo isidlo. Wakhipha lesi sidlo lomuntu. Wasezethula kuyena wathi mina nginguShembe, imina engubizileyo. Iyadida-ke leyo. Ngiyazi ukuthi kufanele abantu badide uma bethi mina nginguShembe. Yebo, indlela lo muntu owafika wazethula ngayo kuShembe. Wathi yena unguShembe. uShembe-ke ngoba wayesenalo ulwazi. Khona laba-ke babonana khona noNkulunkulu, walibona leli gama elithi Shembe. Kuyena kumethusanga, kodwa lo muntu wafika wazethula wathi mina nguShembe. Nangempela mefika lo muntu ebesefika ememukelisa lesi sidlo. Ethe ememukelisa lesi sidlo, ememukelise nemiyalo yobuNazaretha. Uthi uShembe lo muntu wabe sephenduke ngiflathela. Uthi wathi mengiflathela ngabona umbhalo emahlombe akhe. Lo mbhalo engake ngawubona emoyeni obhaliwe ukuthi Shembe emhlane wakhe. Uthi lo muntu wayesebuya, wabuye sehlehla, wangena kimi waphelela. Uthi ngaleso sikhathi ngazizwa ngishintsha, ngiyeka kuba umntwana kaMayeki, umfo kaMayekisa, kodwa ngaba ubaba abantu bonke. Uthi ngezwa ngishisa isihlahla sezingihalalisela. Uthi ngakhuphuka abantu abami
ngingumfoka mayekisa kodwa ngathi ngehla entabeni yaseNhlangakazi ngase ngubaba wezizwe zonke. Lase libuya leliyagama elithe Shembe ngiyakuthuma ezweni lasezansi uyoba nabantwana bangangolwandle ngehlabathi zolwandle. Lase libuya ukuthi laba bantwana okukhulunywa ngabo abantwana bamaNazaretha, akibo abantwana abazalwa okhalo kodwa abantwana abazala ngomoya, ngoba uthunyiwe uNkulunkulu uzokhanda umhlaba omusha okuwumhlaba wobuNazaretha. Mesuka lapho Shembe ehle entabeni, ziningi izimangaliso azenzayo engeke ngayibala manje. Abantu bayazazi ezinye zazi ukuthi uShembe kwake kwathi sekubhilita ulwandle la eThekwini seluphuma selukhotha amabhilidi laphana, bamlande Nanda bathi akeze nakho ulwandle ngoba khona owayeke wambona ebhabhathisa ulwandle, wambona lumisa ulwandle ebhabhathisa abantu olwandle. Base bethi mabebona ulwandle luphuma lushiya imngcele, base bekhumbula, base bephuthuma bemlanda, bathumela kwathiwa akayolanda. Nangempela bamlanda beza naye. Mefika la wabamba ubhoko lwakhe walihlehlisa ulwandle, waze walibeka la lukhona namanje. Wathi thina nobaba sakubeka la. Usukeleni la sakubeka khona. Leyo nto le into uthi mesehla lapha ngekhuphuka ngumfoka mayekisi, ngehla sengungubaba wezizwe zonke. Lokho ke sikukhumbulayo manje, uShembe wenza isivumelwano noNkulunkulu sokuthi ke njalo ngoJanuwari uzokhuphuka eze la entabeni yaseNhlangakazi azokhumbula leso sivumelwano abasenza noNkulunkulu sokuthi uyoba nabantwana abangangehlabathi futhi uyamthuma ukuthi amvusele ubuNazaretha. Ilapho kwavuka khona ubuNazaretha. Mase eNhlangakazi siyokhumbula ukuvuswa kobuNazaretha ngoba imithetho yobuNazaretha uShembe wayithola eNhlangakazi njengoMosi. uMosi imithetho eyishumi yokuhola izwe lakwa-Israyeli wayithola phezu kwentaba yaseSinayi. Hayi bantwana benkosi, singayididekela nje masiyididekela ngoba sibona ibalo okufana. Kodwa khona okuseqinisweni nje uNkulunkulu uyamthuma umuntu wakhe ngesikhathi sakhe. Futhi uyena owazi ukuthi uthuma bani, amthumeleni. Amthume ngento ethile, lokhu uyimission. Amthume ngemishini. Imishini kaShembe wawuyiyodwa ukuthi uzobuyisa abantu ekwedukeni ababuyisele ebungcweleni bobuNazaretha. Ubungcweleke bobuNazaretha, lento okuthiwa ubungcwele bobuNazaretha ifana nalento okuthiwa abantu bathi basindisiwe. Kuwukusindiswa kukaNkulunkulu ngoba kukunika imiyalo yokuthi mangabe umntwana kaNkulunkulu phila yephi impilo. Phila yephi impilo uma umntwana kaNkulunkulu. Lokho wakuthola entabeni yaseNhlangakazi uShembe. Uthi mangumNazaretha uzokwenza nje, uzogcina imiyalo kaNkulunkulu njengoba injalo. Ayikuthunta impucu ekhanda lakho. Uyakugcina isabatha. Awukudla okungcolileyo. Imithetho leyo yobuNazaretha ekuwukusindiswa ngokukaNkulunkulu, hayi ngokwabantu, ngokukaNkulunkulu. Ukuthi mawuthi uyasindiswa ezonweni, usikhishwa ekwenzeni isono ukuze uphile intando kaNkulunkulu. Unjalo Shembe. Waba njalo. Njengoba ke sikuJanuwari nje, uJanuwari akuyinyanga yokuqala ngokweBhayibheli. Inyanga yokuqala ngokweBhayibheli uApril. So njengoba sisenza umkhosi kaJanuwari, abanye bethi senze iPhasika. Cha abantwana benkosi, asenze iPhasika. Kodwa senza umhlangano wesivumelwano, senza umhlangano wesidlo esadliwa uShembe phezu kwentaba yaseNhlangakazi. uShembe ezikhathini zokuqala wayehamba yedwa entabeni. Abantu bagcina sebemphelezela kodwa babesala eHomisi. Khona indawo ekuthiwa iseHomisi lapha kwaHlophe. Babefike basale khona. Awele yedwa ephezulu entabeni. Uyozabuya abafice bela. Wahlala wakhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu cha, nabantu ngiyafisa ukuthi bakubone. Nabo ke beze la entabeni. uNkulunkulu wamvumela. Khumbulani bantwana benkosi, noMosi. Abantwana waqala ekhuphuka yedwa uMosi kuyentabeni, kodwa ekugcineni kwagcina sekuvunywa ukuthi abantu abeze bafike baphele onyaweni lwentaba, bangakhuphuki.
ngoba mabekhuphuka bazosuke babona uNkulunkulu. uShembe wasicelela wabacelela okhokho bethu ukuthi cha uyafisa naye nabo bawele beze la kule ntaba ngoba uyafisa nokubakhombisa la ayehlala khona. uNkulunkulu akamenqabelanga wabavumela. Bantwana benkosi angazi kulaba bamaNazaretha ukuthi basayiphatha le ntaba ngendlela uNkulunkulu ayefisa ngayo ngoba ziningi intaba engayikhomba kodwa wakhetha leyana nje wayenza abangcwele. Ukuthi wayekhetha ngoba enjani uyena yedwa waziyo. Yileso sikhumbuzo sesikhumbuza namhlanje. Njengoba ngisho ukuthi umhlangano kaJanuwari awuhlanganise lutho nePhasika. Awuhlanganise lutho nePhasika. uShembe usuke yokhumbula isivumelwano sakhe noNkulunkulu sokuthi uNkulunkulu umthumile ukuthi azovusa uNazaretha. Ngamafuphi nathi esuke siye entabeni suke siyozivuselela isifungo sethu ukuthi nathi Shembe ngeke sihlukane nalobo uNazaretha owaphiwa uNkulunkulu. Bantwana benkosi uNazaretha buyinto enkulu kuNkulunkulu. Buyinto enkulu kuNkulunkulu uNazaretha. Ngoba mawuthatha isifungo sobuNazaretha uthatha isifungo saphakade sokuthi uyawuhlala endlini kaJehova uzobe sepheleni kwensuku zakho. Akuyiyo into esakwaJuda isifungo sobuNazaretha kwakuyinto isikhashana wawufika uyenze ubuyishiye ufika uyenze ubuyishiye. Kodwa babili abantu abathathe abanika isifungo sobuNazaretha saphakade okwaba uSamueli owesibili kwaba uSamson. Owesithathu ke kwasekuba uJesu. Labo banikwa isifungo sempilo yabo yonke. Lesi sifungo esanikwa uShembe ukuthi ibandla abantu bakhe azomenzela bona babe amaNazaretha sebothatha isifungo sikaSamson, sebothatha isifungo sikaSamuel, okwesifungo saphakade, hayi isifungo esibuye siphele. Lokho kwakuyisivumelwano. Kunencwadi kaJeremiya 31 ethi uNkulunkulu uyobuyenza isivumelwano nabantu. Lokho akusho ukuthi uyosishintsha esidala. Isivumelwano kasishintshwa kodwa isivumelwano sinama phases noma sinezigaba eyishoyo ukuthi lesi sigaba sokuthi uthi ngaleso sikhathi uNkulunkulu masenza isivumelwano esisha nabantu bakhe. Uthi imithetho useyibhale enhlizweni zabo sebeyozalwa naye imithetho. Hayi ukuthi imithetho isiyobhalwa ematsheni kufundiswane ngayo cha. Umuntu siyothezalwa nje ebe nomthetho yena ngaphakathi kuyena enhlizweni yakhe. Ebewazi umthetho ukuze kungabikho umuntu amthwese icala ukuthi awungijelanga. Manje ngiyengizwe nje makukhulunywa kuthiwa kunezivumelwano esisha akiso lesi uNkulunkulu ayikhuluma ngaso kuncwadi kaJeremiya. Ngoba esikaNkulunkulu isivumelwano asisho ukuthi kuyochithwa imithetho kodwa sithi imithetho sengiyoyibhala ey'nhlizweni zabantu. Uyoyibeka ey'nhlizweni manje akaseyibeka emabhukwini nasematsheni. Angazi ke bantwana benkosi noma abantu mabethi sebesesivumelwano esisha basho sona leso ngoba mabethi basesivumelwano esisha abangasho ukuthi umthetho ngaleyo ndlela awusagcinwa ngoba sekwezivumelwano esisha. Kufana nalesi esenziwa uJesu ngegazi lakhe. Wathi uJesu ngenza isivumelwano esisha ngaleli gazi. Cha bantwana benkosi asingayididanisa izinto. Isivumelwano esasiphakathi kwaNkulunkulu nabantu. Uyedwa ongasishintsha uNkulunkulu kuphela. Ngisho uJesu wayengenawo amandla okusishintsha. Kodwa okwakhe uJesu wayengakwenza kwakusigcwalisa. Lokhu uJesu wayesekufunga ngakho phakathi kwabantu kwase kuyilokhu avumelana ngakho nabo ukubafundisile khona. Mase bashiya uthi ngishiya nomthetho okubathandanani. Isivumelwano lesayisesenza nabo ukuthi abashumayele ivangeli njengoba wayebathumile. Kukho konke okudaliweyo baphenduke babhajadiswa egameni lenkosi. Isivumelwano lesesenza uJesu nabantu kwakuyisivumelwano esisha phakathi kwaJesu nabantu nabafundi bakhe. Ukuthi sebezokuhamba njengoba yena efundisile. Bengaphumi esivumelwaneni esidala. Ngoba asike isivumelwano sikaNkulunkulu nabantu esaphakade. Asinayo full stop ngoba saphela lesi sasiba nama full stop.
okwakuwukuthi uzongena eNazaretheni isikhathi esithile mawusuzwa ungasathanda ukuphume cha saphela leso uNkulunkulu wasiguqula ngoSamsoni nangoSamuel wafika ke wasesenza noShembe wasesenza saphakade yileso sivumelwano sizokhumbula lokho ngoJanuwari azizile uzokhumbula iphasika ukuthi kwaphonywa kwaJuda noma nathi sinawo siyiyo ingxenye ngokomlando nanokufundisa kaShembe siyingxenye yabantu abakhishwa eGibhithe kodwa kulokhu kaJanuwari size uzokhumbula uShembe nesivumelwano sikaNkulunkulu sokuvusa ubuNazaretha uma singayenhlangakazi naleyo ngqondo sonke sithwele ukuthi sizokwenza isivumelwano noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siyawuhlala endlini yakhe ukuze kube ngunaphakade yilokho uNkulunkulu akufuna kithi njengabantwana bakhe ukuthi masenze isivumelwano sezivumelane naye saphakade uNkulunkulu wenza isivumelwano nabaJuda wathi lalelani nina nizoba abantwana bami mina ngibe uNkulunkulu wenu ingunaphakade okwenu ukugcina imiyalo yami ilokho kuphela uNkulunkulu akufuna sikhumbula lokho ke siyafisa nje ukuthi amaNazaretha onke umhlaba wonke angakabuyisa onembeza ayifune ukuthi asekuyona indlela kaShembe asekuyona le ndlela yosizi nezinyembezi eyahanjelwa uShembe phezu kwentaba waseNhlangakazi ukuthi uma ngabe ungumNazaretha usathokoza yini uma ubona omunye umNazaretha usathokoza yini uma ngabe ubona omunye umuntu ehluphekile usathokoza yini uma ngabe ubona omunye umuntu enza isono uyakwazi ukuya kuye ufika umthetha hayi mntaka kaNkulunkulu uNkulunkulu akakuthandi lokho noma sekuyivangeli lobukhulu sekuyivangeli lobungako bomuntu ngomuntu akalithandi ke lelo Shembe uShembe akalithandi uShembe waye umuntu weyichaka uShembe waye umuntu wezoni uShembe umuntu wabantu abalalelayo ingakho siye sithi la eNazaretheni lodwa izwi lokugcina likaShembe ngoba uyena owabonana noNkulunkulu phezu kwenhlangakazi amehlo namehlo ngiyafisa ke bantwana benkosi ukuthi uNkulunkulu asisize sibuye lona embeza uthi kuJeremiya laphana uJeremiya 37 maphosisa uthi lamathamba asengahluma yini ubuza uNkulunkulu nothi kuJeremiya kuHezekiya ubuza ukuthi lamathamba asengahluma yini uthi uHezekiya Nkosi angasi wena wazi sethi memeza kulamathambo uthi mathambo hlanganani ahlangana namanje ke ngithi ke asengahluma lamathambo masingabuyela emthethweni kaNkulunkulu kuphela mazokhipha inhliziyo yetshe sifake inhliziyo kamoya inkosi ibusise enekuzwile amen.